Webafethu niyakhumbula yini ngithi mina uMkhwanazi usifakile in the school of law? Hayibo, niyabona yini ukuthi kwenzakalani manje? Ayikho into engaputshuki ke manje. Yonke into ivelwe obala. Ukhona omunye othela hayi akavedana kwindondo yakhe nje uMkhwanazi bamnike futhi yonke into ayifunayo ngoba akamile, usaqhubeka uya investigate, usaqhubeka usaveza ama evidence. Yazi mina bengizothi nje nalo waziyo ukuthi wenzeni akasale sevela. Akasale nje sevela ungaze kufinyelele la khona uMkhwanazi ethi uyaveza indaba zakhe, akasale nje seveza. Bese kuba unefu kaRamaphosa, hayibo bakwethu, hayibo imali, hayi abantu bayayidla imali uyazwa, abayidla imali uyazwa, like lokho kungahlakaniphile futhi. Udla imali ngemoto ngemuzo njeya. Phela lapha yana ngisho noma kuthiwa usebenza eParliament impela, bathi kuyabonakala ukuthi ayakwazi. Akwazi nje ukuthi ungaba nezinto ezinje. Kodwa soyithini indaba kaMchunu noSibiya? uSibiya namkhumbula nethi yena uMkhwanazi akaphuma endabeni zabo anaka indaba zase KZN. Manje yazi ngiyafisa ukubuza ukuthi wayesaphikelana. Kunjani makunje? Ayikona ke nje kaMchunu ke nje angifuna kuyikhuluma. Funje nakuyiphawula Nkosi yami. Cause wow. Wazenza strong man, Superman actually. Engazathi uzothi I believe I can fly. Ngikhohlwe konke ama allegations abekiwe. Cause wow, uzenza strong man, umuntu onganandaba. But now I'm confused. Ekuthenini awunandaba kanjani into zakho sizibona maphephandabeni kanjani? Ngona uMkhwanazi is fixing the country and siyamlekelela ngemkhuleko and siyamlekelela futhi nala sikhona. Yabo nje mina nje makhona umuntu nje engimbona ukuthi uwenza into engekho emthethweni angisathuli. Mkhwanazi must deal with them nje.